2008 ngeke ngife ngayithenga iLamborghini. 2017 suyithenga iLamborghini. Hayi angakafi. Ayithi vele uyazi sikubuze masufile. Imibuzo enjalo-ke yenza umuntu agcine sesithinte imali bengafanele ayithinte. Athi nje ngizobhala amehlo, 5 million, Lamborghini, babhala umlomo, phelele icala. Kanti la eseqala khona icala langempela Papa Mejele. Ayidudu zothi okusala ngigcine ngiyithengile iLamborghini. Into ebuhlungu ngokuboshela iLamborghini kuze kuphume iLamborghini esitayeleni wena ungakaphumi ejele. iLamborghini gcina siba necresid. Cabanga nje kuthiwa ey'nganeni zakho uyihlo aboshela icresid. Nawe uyaphuma ejele uyayibona iLamborghini uthi umuntu wayeboshela lento. Yazi ayikho into umuntu ayeyiboshela. Unayidlela imeshi.